Okay, let's line the shots. Awukuzoba ngcono uma ngabe inamba plate lethi. Awuma manje GP. Abavele babe nayo kuseni. Bazoba nayo kuseni. Umuntu aselokishini. Amasohayi. Ngifuna nje uma ngabe la. Ayindabona lezi zaseKaslabhi zasokolisa mayiso. Hayi kubamba lama bangathini. Bethi khona i-out yasemapetla beshaya i-LG i-Golf 1 MK ithathe ilithi ka ithi Velo City. Isambeni vele. What you think? All right, Nyembezi. Arofa Rangers. Let's go. All right, quiet.